Mazibu. Yazi ukuthi ngake ngaphupha sihamba nalamadoda. Ngake ngakutshela liphupho ngifuna ungichazela kahle mayelana nobuluzi ukuthi lisho ukuthini mangabe lichaza umluzi njengoba sikhuluma ngomluzi. Ngaphupha ngazi sisiwa nje kwenye indawo nalamadoda sibathathu. Kunendawo nje i-room efanele siyongena kulo nalamadoda awu-3. Masifika lapha sifika sitshela ukuthi kunomuntu abasisephakathi kubhizi ngabo. Sime lapha ngaphandle eminyango kunebutho lapha eligadile. Eminyango yenye nje indoda nje enkulu iqimbile iphethe umkhonto imile lapha ihleki nje yasibuka. Hayi izinto nje bizibona ukuthi ayixhumana ngomoya ayikhulumi ikhuluma nje nathi ngomoya. Hayi sime lapha sithule ngazi ukuthi siyamiswa uline manje lokhu simile sesizongena ngazi ukuthi sekaqedile lo muntu ophakathi sekuthiwa sekuzongena thina. Uyabona sekuqhamuka inyoni lapha nje phezulu angazi iqhamukephi lokhu itswinini izizungeze lapha izizungeze lenyoni itswinini senze umsindi yaraza la kibe emandlweni isuke bese ihlala la kibe emahlombe izifakela umbombo wayo lo umlomo wayo lokhu itswinini ufakela ngaphakathi kimi itswinini sesiyangena ke manje kule room leli ngazi ukuthi khona abantu umuntu phakathi usilindile so bese siyangeniswa lapha phakathi. So ngiyacabanga ukuthi mangabe le nombolo ihambisana nemimoya yomluzi ufuna ukuzwa ukuthi ungalichaza uthini esimweni samanje somoya ukuthi ibisho ukuthini lento le uma ngabe ihambisana nomluzi. Amen. Mhlawumbe ngikhuluma ngendaba yelokhuzana yomlozi ozithunywa. Umlozi ozithunywa uke wangitshena ngesiziba esasiphuma izingwe zonke inhlobo zezingwe zonke zayiphuma engathi zivela ziphakathi lapha emanzini. Ngamtshela ukuthi amakhosi asemanzini lawo atshengisa ukuthi kufanele ukuthi ayolokhuzana ayophakanyiswa phansi emanzini aphakanyiswa amakhosi ukuze ukwazi ukwamukela. Akwesibuyele lapha-ke kuleya nyoni nalo muntu eniye kuye uhamba uye ekhehleni elidala okuyilona khehla okungenzeka ukuthi lakini elalinaballozi noma elaliphethe umlozi. Uhamba nabafowethu okukutshena ukuthi nina nabo nimuntu munye noma nisipho sinye noma ninemoya ethi mayilingane noma ifane noma kingeke yafana ukwehluka kwabantu abasiphethe nabantu esibalungiselayo noma nezigaba zabantu esibalungiselayo. Angeke-ke kube ukuthi kuyafana ngoba abafani lababantu ney'nkinga zabo futhi ayifani abantu abasembethe. Sibuye lapha-ke ukuthi isipho senu sithi asibe into eyodwa ethi mayifane. Ingakho ubona nihamba nalaba bafowethu nansi yanaka inyoni isiyaqhamuka ibanga lomsindo wayo okusho ukuthi indaba yaleli yakhehla ukuze likwazi ukuthi likhulume indaba eqonde kufanele ukuthi liphakamisele ukhamba lalo lomhlaba uhlangene likwazi ukuthi lebukezwe la yamandla omlozi oqhamuka phezulu naliyana liyohlala emahlombe lifaka umlomo walo okusho ukuthi umlomo yiwona okhulumayo, umlomo yiwona odlayo, umlomo yiwona othetha indaba. Okay, abakhulumi beindaba lama. Kodwa manje uma nihamba niya kumuntu okusho ukuthi niyothola usizo noma niyotshengiswa ukuthi umlozi kahle kahle uzithunywa ngoba uyalibona leli phupho lenu alipheleli litshela ukuthi alinaso isiphetho ngoba ningena laphana nithi mase nizongena bese uyaphaphama ngithi noma mhlawumbe khona la liqhubeka khona bangangiqhubezela lapho nje ngabe sengikutshena ukuthi isiphetho sempendulo yami sithini. Khondlo awuthi ukungidlulela la mfethu. Makube ubluzi buhlukene kayi-2 and then kuyenzeka na ukuthi umuntu abe namabutho angabi noblozi izalukaza angabi nazo igijima angabi nazo but abe nebutho kuphela. Ingabe umehluko ukhona na ngokuphakamisa ublozi mawuphakamise esizibeni nasolwandle
bese nasemfuleni into ekhona na ukuthi ublozi buyahluka ukuthi ukuphakamisele kuphi, and futhi lobo blozi lobo umehluko ukhona na between lobo blozi. Makube umehluko makube ublozi ukhona kulezi ndawo zonke obutholakala le olwandle ezizibeni nasemfuleni. Umlozi uma sewuhlangene uphakamisa olwandle, mawuphakamisa wamanzi, lona osukuphanyiswa izibeni noma empophomeni yiwo lo wethunywa wenyoni. Kodwa mawuzowuphakamisa umlozi ezizibeni njalo uzowuphakamisa usuhlangene nje, uphakamisela olwandle umlozi omhlophe, uphakamisela olwandle nje kuphelele lapho, akukho kunye, akukho enye indawo umlozi wamanzi ophakanyiswa khona, kuba nje ilokhozana ulwandle nje qha, uphakamisela ulwandle nje, uhambe uthatha ulwandle ubuye nawo. Okay, sibuye lapha ebuthweni nakumlozi. Kuyenzeka kube nebutho umlozi ungenawo noma ungaphakeme umlozi, kungewona odominateile. Ngaleso sikhathi leso uyahlambulula kuphela, ugeza amagazi ebutho elibulalayo, ugeza amagazi bese uyabasondeza ngendlela okuyiyona. Sibuye lapha-ke, akwenzeki ukuthi ube nomlozi ibutho ungabi nalo, akwenzeki kanjalo. Ngabe lo mlozi ugade ubani kanti uma kuyikuthi wena uzoba nomlozi ibutho ungabi nalo, okusho ukuthi lo mlozi wakho untekenteke, awuna balance, awubhalansiwe, awusekelwe, ngoba umlozi usekelwa amakhehla noma usekelwa yibutho. Kodwa kuyenzeka kube nebutho umlozi ungabi nawo ngoba abempi bahlale bekhona abayindawo. Kufana nokuthi uthi ungaba nenzuzo amajaji ungabi nawo. Kanjani ngabe lo mcebo unika ubani? Ngabe uzuzisa ubani uma kuyikuthi abekho abantu abawusekelile lo mnotho, abawuvikelayo njengawo amajaji, ngoba ibona abavikeli bomnotho, ibona abavikeli bomnotho. So manje kuza kanjani ukuthi ube nelokhuzana nenzuza amajaji ungenawo? Kodwa kuyenzeka futhi ube nawo amajaji okungabavikeli bakho, inzuza noma inzuzo ungenayo. Kodwa angiboni ukuthi kusuke kuyinzuza uma kuyikuthi uphiwe lokho ophiwe khona, ngoba uvikelwa amakhehla lokho uma unikwe lokho onikwe khona. Ngoba inzuzo into ethi mayihambe nezinto njengoba bekhuluma ngamabhizinisi, bekhuluma ngalezi izinto ezinkulu ukuthi unomcebo omkhulu nje owawuphiwayo, unemvikelo yawo. Bese kuba umuntu nje ozalwe mbethe. Umuntu ozalwe mbethe akanayo inzuzo. Umuntu ozalwe mbethe unenhlanhla nje yokuzalwa njani, yokuzalwa mbethe, le nhlanhla yokuthi uyakwazi ukuthola umsebenzi, asheshe athola umsebenzi, akangenelwe nje imali angayazi ukuthi uyithathaphi, izinto ezifana nalezo, ukuthi wena unenhlanhla wazalwa wembethe. Kodwa mase kuyinzuza, sekumcebo lowo ohamba nobukhosi, sekufanele ukuthi ube namajaji, okusho ukuthi amajaji asebenza ahamba nenzuza. Umlozi uhamba namakhosi, uhamba nani nebutho. Umlozi inzuza mngani wami ihamba nejaji, ihambe nezizwe. Inzuza ihamba nejaji, iphinde ihambe nezizwe. Kuthi amakhosi ahamba nomlozi nebutho. Amakhosi ahamba nomlozi nebutho, bawu-3 nawo. Kuthi indawo ihamba nendiki nenono, indawo ihamba nendiki nenono, okusho ukuthi amagruphu amathathu la ahamba ngokuhluka kwawo ubuthathu bomuntu. Amen.
sisesela enatsikeni ebalozini ngoba ngake ngaphupha ngisebhanoyini ngihamba ngebhanoyi phezulu kodwa ngiguqile lapho ngibuka ngisemuva nje ebhanoyini ngiguqile linewindi elikhulu ngiyabuka lapha esibhakabhakeni efasitereni lapha ibhanoyi liyahamba phezulu bese kuqhamuka amajuba ya kusinyoni ethi amajuba kuqhamuka amajuba angazi-ke nje ngoba ukhuluma ngey'thunywa kuqhamuka amajuba yabona amaningana ndize ngiwabone nje hey mani nami ngiyibuza ukuthi amajuba andiza kanje alandela le bhanoyi kanje andiza futhi kule sigaba ngoba sisekudeni kakhulu manje emoyeni amajuba awatholakali la ngiyibuze nje andiza amajuba manje andize nathi bese ayajika ayangibheka asuka lapho aphenduke lamajuba yazi ngazuthi ayazwana ayakhulumisana enza indilinga lamajuba lawo yabona yenza into ewu-round ame nje kahle ayiqoqe yenza into ewu-round phakathi nendawo bese kuba namajuba awu-2 nje amakahle nje ngazuthi amaphadna namajuba ame nje kahle abe-2 onke enza indilinga manje ngixakeke ukuthi kusho ukuthini enzani lamajuba ngicabanga ukuthi laphelela lapho liphupho lelo ngazi ukuthi lisahambisana nawo umlozi ngesimo senyoni bengicela nje ukubuza lokho nje ukugcina khona amen. Uma uzokhuluma ngendaba yelokhuzana ukhuluma ngendaba yelokhuzana yale mimoya ngendlela eyehla ngayo kuwe ikutshena ngokusobala ukuthi uneyithunywa ihlangene lento yakho iqale kwangathi ubunyanga uma iza kuwe ukuba nthi ubuyilungisela umuntu oyinyanga ngabe mhlambe ikuthathe ayokufaka ezikhwameni wafanele ukuthi uxazulule inkinga ezijulileyo eziphathelene nezikhwama nomsamo wasekhaya nabantu abangahlanjululiwe abangalandiwe ekhaya kodwa manje uma isivela kanjena sesiyihlambulula ngokwezithunywa noma ngokukamoya uhlangene isiyaqala yaziveza ukuthi mina kahle kahle ngiphiwe ini ngangitshena ukuthi ngiphiwe izikhwama nobunyanga yebo bukhona ubunyanga nezikhwama ezijulileyo njengoba ungibona nami ngisebenza ngomoya kunezikhwama zakithi ezijule kakhulu kodwa enginokwesaba ukuyithinta into zakhona ngoba ziyodinga into eziningi ezidinga ukuhlanjululwa zidinga ukubulawa kwezilwane ukuchithwa kwegazi nazo zonke lezo zinto lezo nesiko lazo lezo zikhwama noma leyo moya yasekhaya. Okay, siphinde sibuye lapha ke ngalokho ngizama ukuthi ke isipho okungesakho esingaqhamuki kubantu abadala isimo okungesakho esingaqhamuki kubantu abadala sikamoya sesiyayikhomba ukuthi mina ngiphiweni manje kuyeke lokho engikuphiwe kithi nasekhaya komama okungembathayo kodwa mina ngiphiweni kuqala isiyaqaqeka lento yakho. Siphinde sibuye lapha ke ekuthenini uma uzohamba ngohambo lokufundiswa ngokwezimpande nezikhwama zinyanga okukutshena ngokusobala ukuthi uzongena ugamanxe ezintweni zethonga nedlozi bese kufanele ukuthi ugcine inkinga zabo uyigcine uyihlambulule uzukwazi futhi ukuthi uyihlunge ziphetheke into zakhona bese kuthi isipho leso kungesakho bese siyagqibeka sigqitshwa yini na sigqitshwa isimo sokuthi usuhambe wathinta izinto ezinemkhuba phakathi nezinto ezinesiko ezinosiko phakathi ezidinga ukuthi igcineke emva kwalapho uyigcine sesicindezeleka isipho kungesakho seyithunywa sesigcina sesingcoliseka ngoba isiko nemikhuba yakhona nobunyanga nezikhwama kukwenzisa izinto zokuchithwa kwegazi ukulandelela imikhuba yakhona nokugcinwa kwezinto zakhona ugcine izinto zakho zikamoya seyingcoliseka inono laphezulu noma inono lamanzi selingakwazi ukuthi liphakame ngendlela noma ulemukele ngendlela usugxile kakhulu ezintweni zethonga. Ingabe ukuphupha ushaya ibhende noma impempe kuyahambelana nanoblozi? Umbuzo wami lapho nje. Ngikuzwa kahle imfengwana lezi amacilongo
Ngikuzwa kahle ukhuluma ngamacilongo. Uma sibuye impempeni namacilongo nazo zonke lezi zinto ezizinsimbi ezishawayo bese ihambiselana kahle kahle impempe eyebutho. Uma kukhona ingoma ethi icilongo lakhalizwe lonke yakhuluma induna, okukutshena ngokusobala ukuthi limema amabutho, impempe yamabutho. Impempe isuke ihamba namabutho hhayi abalozi. Kuyikuthi kuyibutho nomlozi kuyahambisana, kodwa impempe isuke imelela ibutho. Angithi uyabona ukuthi impempe iyinto ephathekayo, ingeyenyama impempe. Siphinde sibuye ifleti noma ikhwela lingelomoya, lingeley'thunywa, elabo ubulozi ngqo. Ubulozi-ke iyikhwela. Bese kuthi impempe eyebutho. Uma umbathiswe umlozi uzombathiswa ibutho. Bekutshela ukuthi unebutho lihlangene elasemanzini, elentaba nelezulu. Ya, ngiyakuzwa ukuthi uthini.